Kuyintokozo enkulu nje ukuthi sithola abantu abafana noMkhulu Shobel'khulu, abantu abajulayo makuzo-ke ey'ntweni zokwelapha. Namhla sithi asimvakasheleke sizoxeza njengenjwayelo uba siyazi uma sifike kuyena sizophumula ulwazi olujule kakhulu. Mkhulu kunjani? Siyabingelela nabalandeli ekhaya. Ngifuna sijule futhi sibheke la. Abantu abaningi sebathanda kakhulu kukhulunywa ngezigubhu, kukhulunywa ngezithwalo, kukhulunywa ngelandani, landa into yakho, uthatha into yakho. Yabo kodwa manje bayelanda abanye igcini ngasebenzanga vele yabo. Manje ngifuna sibheke ukuthi ikhona ni enye indlela mhlawumbe yokusiza abantu nje abafuna isimo senhlanhla yabesebenze. Ngalo kulanda into ethile kodwa kusetshenzwe yena. Kusetshenzwe ngaye kube nesimo senhlanhla. Ikhona into ekhona engasiza umuntu onjalo. Cha ikhona into efana njengaleyo Mkhulu yokunceda umuntu ngesimo senhlanhla ngaphambi kokuthi eyofuna inhlanhla angayazi ukuthi mhlambi ivelaphi. Mangisho njalo Mkhulu uma ungangivumela ngike ngichaze nje inhlanhla ukuthi iyini. Khona umuntu ozalwa nenhlanhla. Ikakhulukazi uzozwa ukuthiwa hawu lo muntu uzelwe embethe, uzalwa nenhlanhla lo muntu uyangizwa. Kube khona inhlanhla evuswayo uyangizwa, kodwa ivuswa kuphi? Emathongweni wasekhaya inhlanhla. Bese kuba khona inhlanhla ekhandwayo Mkhulu uyangizwa ke. Kuyahluka ke ukuvuswa kwenhlanhla nanokukhandwa kwenhlanhla. Leyo kukhandwa ke yilena ke esithi isethwalo sokusuthwala amandla wenhlanhla uyangizwa ukuthi ngithini kuze izinto zakho zivuleke. Kusuke kukhandwa inhlanhla lapho. Uma kuvuswa inhlanhla kusuke kuvuselelwa inhlanhla eseyiphumile emndenini. Ngizoyenza umlando olula. Abantu ababesuthi bayakwazi lokho ukuthi uma umuntu ehamba emhlabeni owayenothile bake bacele bathathe imbiwu bayifake esandleni kuyena kumndeni bese bayacela ke ukuthi sicela ukuthi lapho uyakhona ufike uyositshalela lembiwu nathi sikwazi ukudla izithelo bamngcwabe nayo ke uyangizwa. Bese bamngcwaba nayo ke kuvele isihlahla lapho sithi mase sivelile leso sihlahla siba umuthi wasemndenini oboyosebenzisa emndenini ukuthi bavuse inhlanhla yoyise Mkhulu ize kubona. Ungabona ngathi lokho kuthwala kubona ukuthwala isiko elalenziwe emandulo kahle kahle ukuthwala kuthathele intweni ezifana nalezo ukuthi kwakhona into enje uma siguqula sikhanda ngendlela enje kuzoyenzakalani. Bese kuba khona umuntu onenhlanhla yendalo ozalwa nenhlanhla. Ngesinye isikhathi uma silungisela umuntu sike sihlole sibheka ukuthi uzalwe embethe hlobo luni lo kumbatha kwakho. Ngabe uzalwe ngamakhekeleza amhlophe which is Venix Cociosa ibirthing yakhona, noma uzalwa mhlambe unqambile, noma uzalwa ugaxile emqaleni okuyinto eyodwa okuthiwa i-umbilical cord birthing. Bese kuba lena encole lekuthiwa uzalwa ngengubo. Lokhu kuyahluka ukuthi unlocka kanjani kuze inhlanhla yomuntu izaleke. Ngesinye isikhathi pastor weningi uma uvusela umuntu inhlanhla uthola ukuthi wena wawunetalent lokuba yiartist wahamba wayostudy medicine ngempela idlozi lakho ngeke likusingathi kanti la kuphi ukuthi wena bekumele ube architecture ngoba phela wena wazalwa ngani udrawsha umuntu odwebayo kumele mhlambe uyoyenza igraphic designing noma mhlambe wenze architecture noma ini lapho kulapho inhlanhla yakini ilele khona. So kumele njengomlapho indabuko ngithi hayibo pastor weningi lokho kwenza ukubona ulandelwa amabhadi kanjena uxoshwe emsebenzini nani ayikho inhlanhla lapha yana asibuye la kuzalo lwakini ngendlela owaphiwa ngakhona uzama ukuthi wenze lokho okuthintana nawe inhlanhla isiyavuka inhlanhla engunaphakade ngoba inhlanhla uzalwa nayo spiritual gift ngoba akekho umuntu ngempela odaleke ukuhlupheka lapha emhlabeni sonke sinesizathu sokuphila kwethu. Manje ke ufika lapha ekhaya ngikulungisela kanjani inhlanhla ake ngiqhaze lokho Mkhulu. uShobel'khulu kaSimelani lapha esikolweni sikaMagutshu angithwalisi angikhandi igubhu ngoba ngike ngizwa abantu bathi mabona phakathi esigodlweni babona into engamaswelo amaningi basike bacanga ukuthi hayi mhlambi igubhu lezi cha
ngiyinyanga ngingumelaphi wendabuko wathwasa lezinto ethintana nokuthwasa amagono lezinto angiwenzi lokho mina ngibheka ngokwesimo somuntu bese ke sithathele ukusukela lapho sikwakhele yona inhlanhla ibuye enye siyayivusa ngendlela ethile ikhona imithi zikhona ibunge lapha ekhaya esisebenzisayo kwabantu abathile ezithintana nedlozi ekumele wena futhi uthathe yona imbuzi uyocela ngaye emsamo bese sithatha okuthile okusuka embuzini bese ke sikhandela imithi ngayo eyokufutha eyokwenzani sesivusa lenhlanhla esehambile kwena ngesinye isikhathi uthola ukuthi mhlawumbe ivalwa yini amaqala oyise Mkhulu sibhekana nomsamo kakhulu kuze kuvuleleke kakhulu nokwembula kanjalo sikubonisa ukuthi kwenziwa njani ingendlela inhlanhla esebenza okuyinhlanhla ephephile Mkhulu. Kodwa okunye ngicosha la kule nkulumo ukuthi kubalekile ukuthi umuntu futhi ahambe ebuze kubantu abangabelaphi ababonayo ukuthi bambukele ukuthi inhlanhla yakhe imi ngakuphi ngoba kungenzeka uthola ukuthi ugcina nje usunquma ukuyothatha igubhu lezi ngenxa yokuthi wena wenza into ongabizelwe yona akanti akukho wrong kuwe yet uthathe into ongaphiwanga yona so uma ungaphiwanga lento abayisupport la khaya lamathonga kini awayisupport so yonke uyaqala ibhizinisi lawo uyaqala ibhizinisi yakho ayikona ngikhathalisi ke esikujana somewhere kanti bengafanele lapho ufuna uthola umuntu ozokuthi biza uphiwanga wena into ophiwena yile yenza le izoqhuma so kusho ngamanye amazwi kubalekile ukuthi abantu abahlole uze bathole ukuthi isimo sabo sime kuphi silele kuphi isimo senhlanhla yabo kubalulekile kakhulu ukuthi umuntu ehlole kuqala eyithole yena ngokwakhe nokuthi iphutha lingabe likephi uyabona ngesikhathi Pastor Winnie ngiyenzeka umuntu ezalwe embethe uzalwa embethe ini idlozi noma umoya womuntu ozomholela enhlanhleni futhi onamandla uyangizwa bese tuyolanda isigubhu sibuye lapha ekhaya singasebenzi hayi ngoba lo muntu ayekuyena akakwazi ukuyikhanda legubhu ikhandele enhlanhla uyikhande ngenjula zakhe ingasebenzi ngoba umuntu ozalwe embethe isigubhu asisebenzi kuyena uyangizwa ukuthi ngithini akakwazi ukuthi emsole lo muntu ukuthi usethatha u40,000 wami kumele eyiqonde ukuthi ngizalwe ngembethe ngoba le umoya hamba nawo unamandla une backup yamathongo ngasemuva uma sifika lesigubhu lapha sifa amandla asisasebenzi ngoba phela ikhona indoda yenhlanhla noma umama wenhlanhla isalukazi senhlanhla azalwa naso asikwazi ukuvuma inhlanhla ebuya ngaphandle isingenelela sigcina singasebenzile isigubhu okay so le process mhlawumbe yokuvusela inhlanhla mhlawumbe umuntu asesithi uyanquma ukuthi no hayi angiphakame kuMkhulu Shobel'khulu angisize angivusele inhlanhla noma sholo inhlanhla yami inayo inhlanhla idinga uvuswa noma idinga ukuthi yakhiwe yabo yo process ithatha isikhathi esingakanani ukuthi umuntu aqale nikwazi ukumsiza abone umphumela ukuthi inhlanhla yakhe isiyabuya ivuselelekile lapha ekhaya Mkhulu sisebenza ngenhlolo siphinde futhi sihlole ngesimo semali kusho ukuthi ama coins athile uyangizwa iwona ke azongipha direction ngokuya kwamathongo ukuthi inhlanhla yakho iyothatha isikhathi esingakanani isibonisa umthelelo othile after i-treatment ama coins ngiyakuhlola ngeinhlolo zami bese ke ngikunikeze imali bese ngiyakutshela uthatha imali engango 400 uyishintshe kanjani bese ke ngikunikeza imithi ethile donsa isimo sabantu abadala ufuthe ngale mithi lemihle lethizini ngale mali usubuya nale mali ke sengiyayithatha ngiphendula inhlolo isizongitshela injula yasemndenini wakini laba babephethe imali bese ke siyaqala siyasebenza then noma kanjani lapho siyokwazi ukuthi sikuncede kodwa into yedlozi Mkhulu uma nje sesikhuluma iqiniso sesijula into yedlozi ayihambi nge-time frame specific noma ethile ngoba ngesinye isikhathi uthola ukuthi kudonsa amadlozi asheshayo ngesinye isikhathi kudonsa amadlozi akude azothatha isikhashana kodwa sizokwazi ukuthi mase siqala sithi siyakunceda sobe sesine estimation ngokuya kwani kwale mali lena okwaze ukufutha ngawabuya sahlola ngayo sabuye futhi sayisebenzisa ukukhanda izinto ezithile eziyokwazi ukuthi zikuncedise no
Siyabonga kakhulu uzwileke mbukeli ukuthi kule nkinga yenhlanhla ungakhathazeki. Iza kumkhulu Shobel'khulu uhlale phansi kubuka isimo senhlanhla yakho ungaqala utatazela ucala uthatha isigubhu ngoba ngenzeka ufike umosha izinto zakho even kakhulu ke kwenze zibe worse. Iza abantu abafana nomkhulu Shobel'khulu uhlale phansi babuka ukuthi inhlanhla yakho ime kanjani bese beyiqaqa beyivusa kahle bangayakhi bavuse level ekhona kuwe egazini level ekhona esuka kwelamathongo. Siyabonga kakhulu abantu abakuthole uma abantu befuna ukuthintana nami umkhulu Shobel'khulu kaSimelani ngitholakala ku WhatsApp line kulapho kwenziwa ama bookings nje angitholakala ucingweni inamba ithi 0729128255 0729128255 uma beya enkundleni zokuxhumana ngikhona lapha ku YouTube channel entsha ngangineyakudala Pastor Winning yasiyanyamalala ngazi kanjani laphana ezethongo nomsamo TV ba subscribe benze notification kanjalo bese ke ku TikTok ngitholakala ku ezethongo nomsamo bese ngitholakala futhi ku Facebook page Shobel'khulu Institute for Spiritual Healing kulapho ngitholakala khona siyabonga kubonga siyabonga thank you.